akathathwe ayiswe esibhedlela sezinhlanya lapha eMaritzburg ayoxilongwa ukuthi ngabe uphile kahle. Nangempela amaphoyisa amthatha ayomfaka khona esibhedlela sezinhlanya ukuba odokotela bamhlole. Udokotela owayehlola uZandile Nkabinde wathola ukuthi uphile qinqu, kodwa wathi lapho esathi uqalaza iphoyisa ufuna ukutshela ukuthi ivukelambuso leli lithatha impela ngoba liyaphila, lento eliyikhulumayo liyayazi, kodwa iphoyisa lalingasabonwa. Ilapho kwakhuluma khona izwi kuye uZandile Nkabinde lathi ungabe sazibambezela, suka kule ndawo ngoba bazokubulala laba bantu. Nangempela uZandile Nkabinde wakhala wemuka wabhikelela khona eThekwini. Nakhona eThekwini wafika washumayela okufanayo, washo ukuthi uyeza uNkulunkulu, uyeza uJehova, uze lapha emhlabeni uzokwehla nalo iJerusalema elisha eliyobe lakhiwe ngazo izindlu zesizulu, okuyobe kuhlezi abantu bakhe abangcwele abayobe befake imvunulo kanye nazo izingubo ezimhlophe. Ilapho kuyovuka khona imigcaco yasemandulo, imigcaco yesintu, lapho koganana khona insizwa nayo intombi nto. Ilapho futhi okuyotholakala kulowo muzi umuntu, lowo muntu lowo uyobe engafani nathi sonke. Lowo muntu uyobe uNkulunkulu, uyobe engafanele nokuthi ngaze ngithinte ngesami isandla. Lowo muntu uyobe ukukhanya okukhulu, uyokhanya ezingqondweni zabantu, akhanye ezinhliziyweni zabantu, akhanyise umhlaba wonke, akhanyise nangaphansi komhlaba, ekujuleni kwamanzi, nakhona esibhakabhakeni. Ilapho ukuyokhala khona yonke imimoya emibi namadimoni ayobaleka ngokufika kwakhe lo muntu. Nazo izifebe nezigebengu ziyokhala ngoba ziyoswela indawo yokucasha, kanye nabo abathakathi bayokhala babaleke, nazo izilwanyana zabo, otokoloshe, omamtsotsi nozavolo ababe bebalekela lowo muntu uma esefikile. Lowo muntu uyobe phela ewumsindisi oyosindisa abantu abamnyama olakeni nasekuthundweni yibo abamhlophe. Waqhubeka uZandile Nkabinde wathi, ekufikeni kwalowo muntu mina ngiyobe ngingasekho. uNkulunkulu ukushilo ukuthi uyongithatha lo muntu kuze singahlangani naye, ngingamboni, njengoba ngumprofethi oprofetha ngokuza kwakhe. Lo mprofethi uZandile Nkabinde wayehamba empongoloza kanjalo kuwo wonke amadolobha kusukela kuyo iminyaka yabo-1902. Ubheke kuso isikhathi sempi yamakhaya. Kwakungeyena yedwa uZandile Nkabinde, ngoba kwakukhona nayo enye futhi insizwa eyayumfundisi ebandleni lamabhaptisti eNdwedwe. Lowo phela kwakuwuye umfazwe wakwaMyeza, naye owayehamba ememezela kulo lonke izwe, ememezela okufanayo nalokho kwamenyezelwa uye uZandile Nkabinde, ethi uyeza uNkulunkulu, uyeza uJehova, uzokwehlela emhlabeni. Umfazwe Myeza wamemezela egudla njalo, ebheke kuzo izindawo zasemakhaya, njengoba waze wayophelela endaweni yakwaNibele. Ilapho wayehamba eshumayela khona ngaphansi kwesenkosi uMdluli kuzo zonke izigodi, ehamba elala emahlathini, njengoba wagcine efele khona emahlathini. Abazalwane bakhe bakhona eNdwedwe babengazi ukuthi waphelelaphi. Babehlale bekhala njalo abazalwane basebhaptisi
ngaye umfundisi wabo owanyamalala ebheke kwelasenyakatho. Nakhona kwelasentabazwe lapho kwakuzalelwe khona uShembe, ziningi izimanga ezazilokhu zenzeka ngako kufika kwaleli zwi likaNkulunkulu elalibhonga lisabeka. Njengako ukuthi ukuduma kwezulu kwakuhlale kukhona ngaso sonke isikhathi uma kufika leli zwi, nako ukuphazima kwayo imbani yezulu. Uma sekuzoqhamuka leli zwi kwakwesabeka, kanye naso isihlahla esavutha iminyaka 3 kodwa singashi. Lokho kwaba yisimanga esikhulu sokuthi abantu ababebona lokhu besho ukuthi inkulu indaba esazokwenzeka kule ndawo, kanti kwakufakaza bona ukukhona bukaNkulunkulu okuyiyo indlela ayezibonakalisa ngayo. Ekushoneni kwazo izingane ezine zakhe uShembe, abo ubudedengu bakhe ayesebukhohliwe, abukhuluma enganakile lapho athi uNkulunkulu kungcono abathathe abafazi bakhe ababulale kunokuba eyogana abanye abantu. uNkulunkulu wayesemkhumbuzile ukuthi usakhumbula ukuthi lawo mazwi owakhumbula ungaphansi kwentatshana lapho uthandazela khona. Isithombe sangalelo langa sabuya njengoba sasinjalo kuye uShembe, wazisola wabona ukuthi uyena obangele abantwana bakhe bashone ngabo ubudedengu. uNkulunkulu wamtshela ukuthi-ke labafazi bakho kufana nokuthi sebefile njengoba sengibulele abantwana 4 esikhundleni sabo abafazi bakho. Njengamanje qala-ke phela wenze umsebenzi engikuthuma wona, njengoba ngithena hlukana nabo, phuma ngempela kubo abafazi bakho. uShembe waqoka ukuthi abize onke amakhosikazi akhe nawo wonke womndeni bakhe, abatshela khona ukuthi uJehova usengehlule, akusekho engizokwenza manje njengizolalela yena kuphela. Ngiyanicela amakhosikazi ami ukuba asehlukane, hambani nibuyele emakini. Noma kwakunzima ukumukela lokho kuhlukana kwabo, kodwa uShembe wakhetha ukuba aphelezele ingoduso yakhe, lena kuyiyona eyayincane phakathi kwamakhosikazi akhe. Lo phela kwakuwuye uGodi, amphelezela wambuyisela kuwo. Wabe sebuya eseza kulamakhosikazi amathathu, wathi ngiyanicela amakhosikazi, hambani nibuyele emakini. Kodwa lamakhosikazi amathathu akhe uShembe ayevele engamphenduli, kepha ayevele abheke phansi ashalaze. Yilapho uShembe aze awakhethisa khona ukuthi uma ningafuni ukuhamba akusale oyedwa, naye futhi loyo oyedwa kuyofanele akhethwe yini nobathathu ukuthi ngabe ubani ozosala. Intombi yakwaNgwenya nayo eyakasigasa yaze yagoba umpondo, yavuma ukuhamba. uNkosikazi omdala uMashabalala yena wenqaba, wathi ngizosala la. Kodwa kwahamba isikhathi, lamakhosikazi akhe amabili ayithembise ukuhamba abonakala ezihlalele nje, awaze ahamba. Kodwa kusenjalo kwabonakala nayo lena eyokugcina ingoduso yakhe isibuya. Yabona ukuthi kuzoba khona imibuzo eminingi, yasheshe yabaphendula ngakho ukuthi ngivakashile ngizobona umyeni wami, hayi ngoba sengibuyele lapha ekhaya. Kodwa yena uShembe inhliziyo yakhe yayibuhlungu kakhulu, angayo ingoduso yakhe lena esencane ngoba wayithanda kakhulu. Wazama ukuqoqa izingodo zokwakha ixukovana lomuzi wakhe ngaphandle, kodwa ethi esaqoqa abuye afikelwe olukhulu usizi uma ecabanga abantwana bakhe asebeshonile. Wayebuye futhi acabange bona abafazi bakhe laba abagolozile nokuhamba kuleli khaya.
Ilapho abonakala khona ethandaza kuye uNkulunkulu ukuba uyacela ukuba ambulale kuze ezohamba eyohlala nalaba bantu ababonile khona ezulwini abangcwele. Kodwa akaze ayithola impendulo. Wabuya futhi kuso isigoqo sakhe lesi esasinemithi emide bude buduze nakhona, lapho wayesehlelile konke ukuthi uzogibela ayozilengisa kuyo le mithi emide uma eseqeda ukuthandaza. Wathandaza ubusuku bonke, ethandazela khona phela ukuzibulala. Iqhinga lakhe kwakuyiko ukuthi umthandazo wakhe uyophela sekusa ekuseni ebese eyazilengisa khona kuyo le mithi emide. Kwathi esahlele waqeda ukuzibulala, eseqeda nawo umthandazo wakhe wokufa, ilapho kwavele kwakhanya khona esibhakabhakeni kwazwakala lona izwi likaJehova uShembe elamkhombisa umuzi omuhle okhandwe ngezindlu zesiZulu oyisiyingi. Uthango lalo muzi laluhlotshisiwe kahle kakhulu ngawo amagatsha emithi ezinhlobo ngezinhlobo. Wathi esamamatheka ebuka lesi simanga salo muzi omuhle kangaka ovela phezulu esibhakabhakeni, wezwa ngalo izwi likaNkulunkulu elathi, bheka, lo muzi omuhle kangaka uzongena kuwo, kodwa ngoba ufuna ukuzibulala angeke usangena kulo muzi. Uyothathwa uyovalelwa esitokisini esibanda mpompompo, ugodole iminyaka engaziwa. Angeke wazi ukuba uyokhululwa nini. Kodwa uShembe noma wayesewubonile lo muzi, akaze aziyeke izinhlelo zokuzibulala. Wacisha lo muzi waphinde futhi wavela isigaba sesibili khona esibhakabhakeni, waze waphinde wavela futhi okwesithathu lo muzi khona esibhakabhakeni. Ilapho uShembe athatha khona isinqumo sokuthi angeke asazibulala. Kwathi ilanga selibalele wahamba wayoxoxa nawo umndeni wakhe ngaso isimanga ayesibonile esasivela esibhakabhakeni, esewachazela nokuthi ubeseneqhinga lokuthi ayozibulala. Umndeni wakhe wazizwa unosizi olukhulu ukuthi ngabe kumanje uShembe usezibulele. Wavele wadazuluka wonke wakhala, waba nosizi olukhulu. Waba nosizi kanjalo umndeni wakhe uShembe, ilapho naye umama wakhe amkhulula khona kanye namakhosikazi akhe sebebona ukuthi inzima le ndlela ehandwa kuye uShembe. Umama wakhe wathi, hamba mntanami, ulalele izwi likaNkulunkulu wakho. Kuhle uma uzula kuzo izintaba uhamba ushumayela ivangeli kunokuba ufe mkhombe indunduma yethu, noma uyobe uzula khona emahlane. Kodwa ngiyothokoza ngoba ngazi ukuthi lapho okhona uyaphila. Kwaba yiko-ke ukuphuma kwakhe uShembe ekhaya nazo zonke izinhlupheko ayebhekene nazo, eselalela lona leli zwi elalikhuluma emoyeni elimthumayo, kanye nazo futhi izibonakaliso ayihlala ezibona njengawo amadoda. Kulesi sibonakaliso wabona amadoda amathathu ebophela izimbongolo, abesemtshela ukuthi asahambe Shembe siyoshumayela emampondweni. Kuso leso sibonakaliso uShembe wenqaba wakhala kakhulu ngomama wakhe ukuthi wayezosala dengwane phela engagadwa muntu futhi engondliwa muntu, njengoba phela uShembe uye wayesebenza lapha emaplazini ukondla umndeni wakhe. Phela naye uyise ongumayekisa wayesashona kudala, sekuyena owondla umndeni wakhe.
Isifiso sakhe uShembe kwakuyiko ukuthi azulazule bude buduze nakhona lapha entabazweni, esebenza ngokushintshashintsha wona la maplazi. Lowo kunqaba kwakhe uShembe kukhona kwakulokhu kusina kumjeqeza. Usekhohliwe yini ukuthi uma eke wanikezwa umsebenzi wangawenza uzolandela isijeziso? Nangempela kwabanjalo, ngoba wagcine ewutholile umbani wezulu owamshaya ethangeni ngako ukulibala kwakhe. Lo mbani washaya nayo inkabi yenkomo ayikhonze kakhulu, njengoba wayekade phela ebophele zona izinkabi eshawa yilo mbani wezulu. Libuhlungu lona lelizwi lakhe uSimakade, liyababa lelizwi likaSimakade. Nayo inhlaba ebaba kakhulu ewumuthi wasendle ayithathi lutho ngokubaba kunezwi lakhe uSimakade. Nalo iboza futhi alithathi lutho ngokubaba kunezwi lakhe uJehova, ngoba liyaqhuma lelizwi, libaba ukwedlula yonke into ekhona lapha emhlabeni. uShembe wasizwa umfana omncane ayehamba naye owaphuthuma ekhaya wayobika ukuthi sekwenzeke inhlekelele. Babuya bafike bamthwala uShembe bamisa khona ekhaya. Ilapho afike wagula kakhulu, eguliswa yilo leli nceba lalapho ashawe khona umbani wezulu. uShembe walala amasonto amathathu phansi engahambi ngenxa yayo iminjunju yezwi lakhe uSimakade. Elimfikele enkangala kwaduma izulu, wasehangulwa yiwo umbani wezulu. Khona manjalo azwakala selibuya futhi lelizwi selithi, konke lokhu kwenzeke ngenxa yokuthi wena ulalela unyoko kunokulalela izwi lami. uShembe ezwa lawo mazwi wayaleza ukuba kubizwe uma wakhe azomxoxela ngalo izwi likaJehova. uShembe wamtshela konke uMahadebe. Ilapho achiphiza khona izinyembezi umama wakhe nguMahadebe. Wathi, mntanami, kubuhlungu ukuba ulimale kanjena ngenxa yokuthi awefuni ukwehlukana nami. Nami sengiyavuma. Lalela lona izwi likaJehova, ungalaleli izwi lami, ngoba uyagcina ufile. Ilapho-ke bakhona ubuhlungu enhlizweni yami, sengibona ukuthi ngeke ngiphinde ngikubone. Wathi esalele futhi ilapho kwafika khona izwi elamtshela ukuthi njengoba ulimele kanjena ngeke ulashwe umuntu, kanyanga ngeke yakulapha, uyolashwa uye uJehova kuphela. uShembe phela wayesanakho ukuthi uyakholelwa ezinyangeni, njengoba wayesengenwe yiwuthi wayesewumuntu wasemhlabeni. Kodwa emveni kokukhuluma kwalelizwi wazizwa esenokukholwa okukhulu, walethemba lelizwi likaJehova. Kwathi noma seyifikile inyanga ababeyibizile ukuba izomelapha, enqaba ukuba imlaphe. Kodwa wayabe seyitshela ukuba, khululeka muntu kaNkulunkulu, ngeke uze uphumelele, ngeke ungilaphe, ngiyolashwa uye uJehova kuphela. Kodwa ngoba uhloniphile ukuba uze kulo muzi kababa uzongelapha, ngiyokunika nanko umganka wenkomo oyinkokhelo yakho. Inyanga yajabula, yabonga, yabuyela ekhaya layo. Ngako lokho kusho njalo kwakhe uShembe, uNkulunkulu wabona ukuthi uShembe usekholiwe ngempela. Kwavele kwenzeka isimanga, wasinda ngokukhulu ukushesha. Kwamangala bonke abantu ukuthi, hawu, ngoba lo muntu benesilonda esibi lapha ashawe khona umbani wezulu, usesinde kanjani? Waqhubeka njalo uShembe, wahamba eshumayela njengoba wayesesindile, egijima khona koqwaqwa molweni, empolo,
wasunduzwayo. Endaweni yaseQwaqwa phela yilapho washumayela khona kwaze kwaphenduka inkosi yakhona kwaNgwenya kanye nawo wonke umndeni wabo. Kwaba ezinye zazo izinhlupheko zakhe uShembe waze wagcina esehlangane nabo abafundisi baseBhaptisi, laba phela abagcine sebemvalekisile nabo ngokuxakwa yilo lelizwi likaShembe onguNkulunkulu okhuluma emoyeni oshintshisa uShembe imithetho yebandla lamaBhaptisi.